Sanibona noyingane zakwethu, ake ngimbelele phela futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Inkezo. Mina igama lami nguMfezo Nguthuthunga Akhumalo bathi ilasibona magumede. Ngane kwethu-ke ukuthi mhlawumbe usemusha, cela enze sure ukuthi uyasubscribe kuleli khasi, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, kanjalo futhi bese uyangilandela ku-Facebook naku-TikTok @Radio Inkezo ZA. Ngane zakwethu, uvuka imjunju ukushona kwabasakazi bukhozi FM ukudlula emhlabeni obe nengozi usukuya ngengoma uzamaweza uZulu Dlama Mthalane. Isolezwe lithola ukuthi kuZulu Dlama ushone ngesonto emva kokugula isikhashana nje. Abantu abaningi bathe uZulu Dlama uthelwe amachaphazela njengoba kulo msakazo sokushona cishe unyaka nonyaka. Kuzokhumbuleka ukuthi kusanda kuhamba emhlabeni ubheka Mchunu BK, uZanele Mbokazi, uSicelo Mbokazi, uIvan Sihlophe, Bongani Mavuso kanye nabanye nje abasakazi abaningi. Le ntokazi-ke yangena emuva kokuxoshwa kwaKing Zosa kusikiya ngengoma benza ingosi ethi-ke ezisengudini. Beyigcina ukuzakala kule ngosi ngonyaka wedlule, yangabe isazakala ngenxa yokungaphili kahle. Ekuqaleni kwalo nyaka uZulu Dlama ubhale kanje ku-Facebook ukuthi benginethemba lokuthi ukuqala kwalo nyaka kuzoba noshintsho oluhle, kodwa-ke uqala kanje ngiphelelwa ithemba. Ubhale kanjalo engane zakithi. Ngaphambi kokungena emsakazweni ukhozi FM, uZulu Dlama ubethula uhlelo kaMaskandi ku-YouTube channel kuMbuso Wamaciko ngoLwesihlanu. Ilapho kwagcina kuqhamuke khona izibongo abezihasha ngazo ukuthi uyinkosi yabakipiti, emva kokuba kuvela izindaba zokuthi-ke wayengumahlalisane wakhe umculo kaMaskandi ongaseke ufihle zakhe Mnomiye Hostela lase-17 eMlaza. Kusukela lapho-ke abangasabheka emuva njengoba agcine sebambe iqhaza ohlelweni lethelevishini obelethulwa uTshatha Ngobe noNtombe Mzolo iyasha ingoma kuMzansi Magic Music nasemcimbini emikhulu enjengempucuze kaMaskandi Festival negcwalisa Spring Picnic. Ubengasali ekubeni u-MC omunye wabaculi bamaskandi abakhihla isililo ngale ntokazi nguThandeka Hadebe. Uthe kumphathe kabi ukushona kukaZulu Dlama, futhi akazi nokuthi-ke yiphi indlela angamvalelisa ngayo. UThandeka uthe umufi umeseke kusukela saqopha estudio azokwafika nasekuhleleni iziguba ezigqoka kwikhava yecece lakhe. Qoba uthe nasemcimbini uyena obelela ukungena kwakhe esiteji osaziwa abakhe isililo sikaNandi kubala imodelikazi uLimit Umayogati yenziwe Nzimande nabanye. uZulu Dlama ubedabuka emabomvini efaya esigodini sakwasukulunye kwamaphumulo kuze kwashaya isikhathi sokushicilela kwalolu daba lungakaphothula ngezinhlelo zokufihla kwaleli qhawekazi. Ngaza kwethu-ke izona indaba ezihamba phambili lasibheka khona ukuthi-ke engathi uZulu Dlama abantu abaningi basola ukuthi uthela amachaphazelo ukhozi FM njengoba abasakazi ukhozi FM bashona okanye badlula emhlabeni ngendlela engaqondakali. Wena kuthini kwakho Paula ngalolu daba? Hlana comment section ke ngizwe olwakho uvo ngalolu daba.